Zulu newspaper bo. Izindaba eshisayo bo. Izindaba eshisayo. Sikubingelele siphinde sikwamukele kwi-channel yethu iZulu Newspaper. Yebo sanibona. Awu. Lena i-channel ehlale ekuphathele ezinohlonze. Ngilalele phela khuluma ngiphethwe ikhanda. USithelo Shozi owaziwa ngelika DJ Sithelo usememezele ukuthi isewumzali futhi. Lokhu kulandela ngokuthi uSithelo ethenge inja entsha ayibiza ngokuthi uBeau. USithelo ufake isithombe ehleli nayo lenja ku-Instagram wabe esememezela ukuthi usengumzali futhi. Ube esebhala ukuthi ngemuva kokuzitshela ukuthi senginezingane ezanele ezingilandelayo uma ngiye ebathroom sekukhona enye engikhotha ubuso ingidlalise bese siyabambana nayo usuku lonke. Sengiwumzali futhi ngijabule kakhulu ukuba nawe Beau. Siyakwamukela emndenini wethu. Abantu abaningi bangene kwi-comment section bamhalalisela uSithelo. USithelo kulezi nsuku ubonakala engumuntu ojabulile oqhubekela phambili nempilo yakhe. Kuzokhumbuleka phela ukuthi ngonyaka odlule loyo abethandana naye u-Andile Mpisane wamemezela ukuthi useshada omunye umuntu ekubeni kwaziwa ukuthi ubethandana naye uSithelo. Wembukeli, singathanda ukuzwa okwakho ukuphawula ngalolu daba. Sicela ukuthi ushiye i-comment la ngezansi, thina sizobe sesibuyela kuwena noma kanjani. Wembukeli, ake sikugoqe lapha-ke ebesikuphathele khona namhlanje, siphinde sikuthembise ukuthi sizolokhu nje seniphakela njalo izindaba ezishisayo lapha kwiZulu Newspaper-ke. Kanti-ke ungakhohlwa ukuthi usubscribe kwi-channel yethu ebese ucindezela u-notification bell ukuze sizokwazisa njalo uma kunomfanekiso ofana njengalo esiwufakile. Ake siyibambeni khona lapho bese sithi nje salute.